Athi ngiyabingelela ngoMangothobane sagoma esipulonyezi ngesipula amathambo uphathe khubala usandla sensini. Sigwebo sentambo enhliziyo ebomvu zamadoda umdelwathi lwabathakathi. Uyena-ke lo okhulumayo. Namhlanje ngizocela ukuchaza. Zikhona-ke iy'mbiza oyifunayo, ogobela bempilo, imbiza yedliso, imbiza yezinso. Ezikhona kwaMangothobane. Gobela wempilo uba kanje. Le eyezinso iba kanje. Nedliso-ke iba sebhodleleni. Into engizokucela ukuyichaza namhlanje, ngizocela ukuchaza ngamaphupho. Ukuthi liyini iphupho before wazi ukuthi liyini iphupho. Ma lenzeka kuwena. Iphupho uma usukulele, kukhona lo muntu ovukayo kuwe ngaphakathi. Kufanana noma umuntu uma eshona. Kusuke sekuhambe loyo muntu, umzimba ungasakwazi ukukhontrola, yabo, ukuvuka wenza izinto. Kusho ukuthi ahlahla ukhona umuntu osuke ephila kuwe ngaphakathi. Ngalesikhathi uphupha usuke usemathongweni. Lo muntu uyahamba ayodibana nabantu abangasekho bese uyaphupha. Isikhathi esiningi uyakhona ukuthwasa ngephupho. Isikhathi esiningi uyangena emanzini ngephupho. Kodwa uma ungene ngephupho emanzini, asike sithi-ke uyaphupha usempophomeni. Lowo muntu, lowo moya usuke usungenile wona. Yabo. Uma usungenile wona usuke usuklini. Bese ubuya kuwe. Mase kudiphenda ukuthi umzimba wakho unjani. Uma uzazi ukuthi umzimba wakho ungcolile, nawe kufanele uzame abantu abayempophomeni. Uhambe nawe uyongena khona noma esizibeni. Ugeze inyama manje. Umoya wakho, ithonga lakho suke seligezekile. Inyama yona fanele ukuthi nawe uyigeze ukuze umoya wakho ukwazi ukuhlala entweni ekhanyayo. Yikho abanye thola ukuthi umuntu uyaziphupha esemanzini empophomeni, ephupha ethandaza, ephupha eprofethe, ethola ukuthi uma esenyameni akakwazi ukwenza lokho. Yabo. Ngesimo sokuthi umoya, umzimba wakhe usuke wona ungangenile emanzini. Yabo. Uma uyithwasa uthola ukuthi uyathwasa uphupha usemanzini ethi ugobela, hayi wena usungenile emanzini awusenasidingo sokuya emanzini. Yabo. Into-ke fanele ukuthi bayenze bona, fanele beyofaka inyama manje le ekuphila kuwo lo moya. Yabo. It's not ukuthi uma usungenile ngoba kukhona izinto ongeke uzukwazi ukuzenza wena. Yabo. Uzothola ukuthi izinto uyaziphupha, ukuthi izinto uma usuyiphuphile zenzeke. Yabo. Kodwa mase kufika umuntu esemele umtshela indaba zakhe, ungalele awukwazi ukwenza lokho ngoba lo moya wona uhlambulukile, uyile lapha empophomeni wayezibeni. Inyama ayiyanga yona. Yabo. Lo moya mawufika uyacindezeleka ngoba manje wena inyama ayiyanga ukuyongena yona. Sengisho ukuthi ungena kwenyama kungenzeka noma yinini, mhlawumbe makhona abayempophomeni khona abayaphi ubajoyina uhambe uyogeza inyama ukuze ukwazi ukuthi le spirit, lo moya lo wamathonga, lo moya lo muntu ola kuwe ehlala endaweni ekhanyayo. Kahle kahle la ngichaza ukuthi ma uphupha usemanzini, yebo umoya wakho usuke usungenile emanzini. Kodwa kusuke sekusele inyama. Nguwe kumele-ke na ubone ukuthi uzoya kanjani inyama ukuze nayo ibe clean, igezeke. Yabo. Kukhona abantu ethi umuntu uma ehlele endlini ezwa amanzi ekhala emadlebeni. Ezwa ngathi kudilika impophomo noma ezwa ngathi kukhala amanzi ahambayo. Lowo muntu loyo usuke naye edingakala ukuthi inyama yakhe iyongena emanzini. Yabo. Ukuyongena-ke emanzini inyama ngeke uvele usuke uhambe uthi uyongena khona. Uthola umuntu oyaziyo imithetho ngoba noma empophomeni ngeke ufike uguqe ukhuleke bese uyangena. Kukhona izinto ezinye ezenziwayo. Kodwa-ke uma usukwenzile okokuqala, okwesibili usungaguqa-ke ungene uthandaze. Uyaqala uyirejiste nabantu abadala abakhona lapho. Urejiste abantu bakho ukuthi cha, mina ngubani wakwabani, ngizokwenzani, ngizocela ukuthi ningivumele uma ngizogeza abantu la, ngicela ukuthi ningivumele ngizokwenza into ey'thize la. Bese-ke bese beyabuya kuwe bethi hayi
siyakuvumela sebebuya ngephupho. Sengisho ukuthi ena izinto ey'njalo lezo ezenziwayo, izinto ey'njalo lezo ey'shaya abantu ngamaphupho amanzi. Kahle kahle la ngikhuluma ngamaphupho amanzi. Thola ukuthi umuntu ukuphupha amanzi angcolile noma uphupha isiziba esingcolile, uyasibukela kude noma ungenile phakathi. Lokho kusuke kuchaza ukuthi iy'dalwa zakini zingcolile, iy'dalwa zakini zidingakala ukuthi zigezwe. Wena kufanele uye ezibeni, kufanele uye empophomeni ukuze zigezeke, kudilike onke lamathunzi. Yabo. La ngichaza amaphupho amanzi. Amaphupho amanzi abalulekile, baningi abantu abaphupha amanzi. Omunye ephupha amanzi akhanyayo, ayihambela, athola ukuthi uphupha amanzi ahambayo, akhanyayo, amhlophe athe qwa. Yabo. Lokho into eseshoda kuye sefanele ukuthi enzeni, ageze inyama. Kusho ukuthi kahle kahle le spirit esikuye, lo moya okuye, le idalwe kuye, zigezekile ziyakhaya. Yabo. Omunye ephupha ethola ukuthi uphansi kwamanzi, khona amabhayi, khona amashoba, khonani bayamnikeza lezo zinto lezo. Kusho ukuthi le spirit esikuyena besilapho emanzini, besinikezwa. Yabo. Yikho thola ukuthi bethi abanye bathwasile, bathwase phansi kwamanzi, abanye bathwasephi, kwabanye kusuke kwenzeka njalo. Yabo. Ngoba manje lento into esuke inikezwa leso spirit. Into esefunakalayo lapho-ke wena njengomuntu ophilayo emhlabeni, kufanele ukuthi uhambe uyogeza inyama le esiphila kuyo, lena wenza ukuthi omunye umbono uthi ubani. Inyama le ephilayo. Sekumele manje uhambe uyogeza yona. Sengisho ukuthi ena ukuphupha amanzi isikhathi esiningi lokho kusuke kuyini, kuyisithunywa. Njengoba kuthiwa kuyisithunywa, kusuke iy'dalwa zithumele noma inkosazana noma umkhulu wamanzi noma inzuza. Yikho kuthiwa isithunywa ngoba kuthunyiwe. Yabo. Abantu abadala basuke bembethe khona leyo nto leyo esuke ifika lapho. Umuzwa othi omunye mina nginokuphupha inkosazane, ngiphupha ngikhuluma nayo, ngiphupha enginikeza ini, ngiphupha nginikeza ini. Isithunywa leso, lowo moya usuke uthunyiwe. Yabo. Kufanana nokuthi makuthiwa wena unesiphiwo senkosazane, hhayi ukuthi uzohamba emanzini uyoyidoba uyobanjwa uzoyibeka ekhaya. Umoya loyo wayo, ukuthi kusho ukuthi le spirit sakho lesesivukayo ebusuku nesayo lesesivukayo ebusuku zihlangene, ukhona umoya oyixhumanisayo wedlozi. Yikho izophenduka ube nesithunywa, njengoba kuthiwa zithunywa, kusuke khulunywa ngento ekanjalo. Yikho ngithi lento into ebalulekile, kuyinto efanele ukuthi siyiqonde. Abanye bephupha omkhulu bamanzi. Yabo. Kusuke chaza ukuthi le spirit esikuwe, lo moya okuwe wabantu abadala, lamathonga akubo abantu abadala. Yabo. Uthumele lowo mkhulu lo wasemanzini ukuthi eze kuwe, ezokusiza, nezosizana empilweni ukuthi nizophilisa abantu, noma ezokunikeza leyo nhlahla eshiwo yithungo lakho yona. Hhayi ukuthi uma usuka wena usuke uyongena emanzini uthi uyakhona uzolimala, ngoba manje lento iza ngokomoya kuwe. Umuzwa othi umuntu, abanye bethi mina nginenkosazane, bekhuluma khona lana emavidiyweni ethi mina nginani yamanzi. Basuke bechaza lo moya, umoya othathwayo. It's not ukuthi uyayidoba yona uhambe nayo uthi uma ufika ekhaya ufike uyibeke lapho uyibeka khona. No, umoya okhona. Ithi lento uma usuyenzile, umoya mese uyalokhuza. Umoya mese uyakhuluma nawe, ukutshela ebusuku ukuthi kunje. Kokunye uyakhuluma emadlebeni, kokunye uyayibona ekhulume nawe, uyibuka abanye bengayiboni. Uchaza ukuthi lokho umoya loyo wayo. Nawe mawuza kimi uthi mkhulu mina nginokuyiphupha inkosazane esizibeni esithize kanje. Sike siye khona, ngifike ngenze usiko engatshelwa lona sidalwa. Ngikwenzele nawe usiko owatshelwa lona izidalwa zakini ukuthi sikwazi ukuxhumana nalo moya. Mese lo moya uyasitshela ukuthi ufunani, bese-ke ngiyakwenzela ngendlela osho ngayo. Baningi abantu esengibenzela, abanye ethi umuntu ufuna uyifaka ekhaya.
Mawuyifaka ekhaya-ke kune izinto eziningi mawuzofaka lo moya ekhaya, ngoba yona mawuyifaka ekhaya kudingakala izinto eziningi ezijulile. Sengisho ukuthi idlozi lamanzi, masikhuluma ngedlozi lamanzi, sikhuluma ngezinto ey'njalo. Makuthiwa wena unesithunywa sasemanzini, makukhulunywa ngesithunywa sasemanzini, kukhulunywa ngale zinto ezithunywe yithongo lakho, ezithunywe ngumvenqana, ukuthi wena yenza kanjena, wenze kanje, wenza kanje, ukwazi ukuxhumana nalowo moya. Ngoba thina singabantu khona imimoya esingenayo, uNkulunkulu ayithatha wayibeka kuzinto ey'julile zasemanzini, izinto ezingabonakaliyo. Sengisho ukuthi ena kuba kanjalo-ke emaphusheni. Ngiyacela ukuthi nomunye atshele omunye ni-subscribe le channel. Isaseyintsha lena endala ibe nenkinga, ngisabhizi ngisalungisa yona, kodwa-ke ngabe siqhubeka kuyo le, sibe sikhulisana ngamavidiyo. Lana-ke ngikhuluma ngamaphupho amanzi, ngikhuluma ngamaphupho amanzi. It's not ukuthi amaphupho amanzi kuthiwa uhambe ongena emanzini, ngoba uzolimala mese egcineni mese sekuthiwa unenkinga, ngoba wena lento iyazi, isithunywa siyazi emanzini. Sikhulumile nethongo lakho ukuthi hayi sodibana naye ngokomoya, njengoba uphupha wena kuchaza ukuthi umoya lo. Sengisho ukuthi nabaphupha amabhayi, nabaphupha amashobhu, nabaphupha benikezwa amajazi phansi kwamanzi, nabaphupha bekhuluma nezinto nabo abangazazi kodwa bephansi kwamanzi, yilo moya lo wakho lokho, uthunywe yithonga kuze kuthiwa isithunywa. Inyama yona iyagezwa ibe clean. Makuthiwa-ke okay, umoya usuthunyiwe watshela ukuthi kunje kunje kunje, yikho phela abantu uma beprofetha bethi uthi umoya, ngoba lento usuke eyibona ngomoya, yabo. Umzimba wakho, inyama yakho kumele ihlale i-clean, kumele ihlale ikhanya, ukuze izinto zakho ozibonayo emathongweni zizohlala zenzeke kuwe, yabo, zenzeke kuwe. Sengisho ukuthi yena kuba kanjalo. Uma usuyibonile leyo nto leyo, asikho isidingo sokuthi uze uyothwasa. Sekufanele ukuthi wena ugezeke, ugeze inyama le, inyama yakho le ohamba ngayo, wenza ngayo izinto, ukuze lo mphefumulo uma ufika, lo moya uma ufika kuwe uzofika ube right. Yikho phela kuthiwa unemimoya, akuthiwa unabantu, kuthiwa hayi lona unabantu, kuthiwa unemimoya. Wena unemimoya, kusuke chaza zona izinto ey'kanjalo. Yile moya le khulunywa ngayo le, iyenzelwa usiko layo ukuze ukwazi ukuthi lokho ophiwe khona, lokho othunywe khona lo moya kuwe kwenzeke, kube khona ukukhanya kuwe empilweni yakho. Le moya-ke ihlukene. Umoya wenkosazane ungaba nomoya, thola ukuthi lo moya uphilisa abantu, thola ukuthi lo moya owoceba, thola ukuthi ithonga likunikezile ukuthi uvuse umuzi wakini, yabo, noma ube namabhizinisi, noma uvuse abantu bakini, thola ukuthi ena abantu ozalwa nabo kana ini, wena ube right mase uyabasiza, yabo. Kufanana noma makuthiwa kuyathwalwa, kuthiwe kuthwala ngenkosazane noma kuthwala ngomkhulu wamanzi. It's not ukuthi usuke kuthathwa yona uyifake eplastikini uhambe nayo. No, umoya onikezwa wona loyo. Lana kuhlangene nemimoya. Kumele si-understande negama eliqala silithi imimoya, yabo. Yikho thola ukuthi umuntu uyathwasa, ethi uma eseqedile ukuthwasa ethi ubuye ekhaya kuthiwa hayi wena ngathi awukazi uzuthwasa. Yini? Umzimba wakhe ungcolile, imimoya ethwasayo. Njengoba makusuke kuthiwa mawuvuke nephupho noma mawuvuke nelawulo, khuluma ulisho ekuthiwe lisho, ngoba yile mimoya ethwasayo, akusiwo othwasayo. Makufunakala igobongo, alifunwa nguwe, alifunwa ile nyama, lifunwa ile mimoya, yabo. Yikho uma ufika kumele baqale bahlambulule eqala umzimba before bekunikeza izinto ezodliwa yilo moya, ngoba lo moya awuzwani nezinto ezingcolile. Yikho kuzilwa izinto, yikho kuzilwa ukuthi ulale nomuntu wesimame noma ulale nomuntu wesilisa uma usebenzisa lezo zinto. Sengisho ukuthi okunye ngicela ukuchaza ukuthi masikhuluma ngegobongo suke sikhuluma ngey'hlanzi ey'didiyelwe ezifunwa yilo moya, kuthiwa igobongo lelo, ngoba kuyaphakama.
Le moya wena ma ithena le moya kahle kahle ikhokhelwa ngani? Kuyaba imbuzi, kuyaba inkomo, ngoba zithanda ukubona izinto ezibonakalayo. Njengoba-ke manje sekwaba kanje isimo nesezomnotho, yikho sekwakhishwa imali, yabo. Imali yakhona kufanele ishode ngoba le moya ayiyidli into eshodayo, ayiyidli into ekweledwayo. Kufuneka ukuthi uma ithi umuntu igobongo lami lo 8,000 ukhiphe cash ukuze le moya ikwazi ukuthi isebenze. Angeke ukuthi wena uzolinda ukuthi izisebenze yona bese uqede uyakhokha. Le moya ayithandi izinto ey'ngcolile, iy'kweletu ayithandi, abantu abangahlambulukile ayibathandi eceleni kwakho. Yikho thola ukuthi uzothi uma isifikile le moya uxabane nabantu, ngoba le moya ayizwani nento engahlanzekile, ayizwani nento nenhliziyo embi, ayizwani nomuntu umuntu ogombela kwesakhe, yabo. Yikho uzothi uma ifika kuwe ixoshe nabantu othandana nabo, ixabanise nemindeni, ixabanise nani. Hhayi ngoba iqhelelanisa nabo ngoba bona kusho ukuthi abenzi kahle kuwe noma benzi kahle kwabanye abantu. Le moya ithanda umuntu othanda omunye umuntu. Le moya ithanda umuntu ozwelana nabanye abantu, njengoba liyasho neBhayibheli ukuthi yenza into othanda kwenziwe yona kuwe. Le moya ihamba kanjalo. Le moya ayifuni umuntu onenhliziyo embi, ayifuni umuntu onomona, ayifuni umuntu oyicabangela yena, ayifuni umuntu othanda ukudlala ngabantu, yabo. Le moya injalo. Abantu kumele ukuthi beyazi imimoya, bazi ukuthi imimoya yini lento okuthiwa imimoya. Lana sikhuluma ngokuthi manje njengoba sikhuluma ngezinto ezey'cindezele abantu iminyaka emide. Thola umuntu besebenza kahle, kusebenzeni kwakhe kahle, izinto zakhe seziwile, ayisahambi kahle, uyakhala manje ukuthi uthakathiwe, mayohlola kuthiwa uthakathiwe. Kanti unale mimoya, le moya ivala yonke into yakho, ngisho imali iyayazi, yonke into iyayibona, yabo, ngoba isebenzisa wena, yabo. Yikho ngithi emaphupheni, qaphelani amaphupho enu, ngoba amaphupho enu ayiwona umhlahlandlela wempilo yenu. Yiwona ashoyo ukuthi la uhamba kanjani, la uhamba kanjani, la kukhona umuntu osenza into enje, la khona umuntu osenza into enje. Mese iyalungiswa leyo nto, iqhubeke impilo yakho iye phambili. Siyathokoza uma nguThobani lo okhulumayo. Sangoma eziphulwa ngonyezi, ezinye ziphulwa ngamathambo. Umphathi wekhubalo, sandla sensimbi, usigwebo sentambo, enhliziyo ebomvu zamadoda, umdilikajeli wabathakathi. Uyena-ke lo okhulumayo. Ngiyacela ukuthi le video nomunye akayisharele omunye ukuze izinto zilunge kuwe nomunye. Ubokuthi uma umuntu ufuna into zakho zilunge, wenze kanje. Ungayenzi into ongathanda ukuthi yenziwe kuwe. Ungayenzi into komunye umuntu ongathanda ukuthi yenziwe kuwe. IBhayibheli bengathi singalifunda siliqala ekuqaleni size lifike ekugcineni. Lo mthetho ungumthetho wokuthi nawe nomunye kube yinto ahlale isenhlizweni yakhe ehamba nayo njalo. Uma ukholwa, ukukholwa kuqala lapho futhi kuphetha lapho. Babanye bengakufunda bekutshela ukuthi ubani wenzani, ubani kanje kanje kwenza njani, babalokhuzana kanjani. Lokho akusebenzi. Into esebenzayo ungayenzi into ongathanda ukuthi yenziwe kuwe komunye umuntu. Noma kuthiwa ingane yakho, noma ngathiwa umzali wakho, noma ngathiwa umngani wakho, noma ngathiwa ubani wakho. Ungaboyenza into ongathanda ukuthi yenziwe kuwe. Ungaboyenza njengoba uyinyanga nje, njengoba wena abantu besebenza kuwe, ungabaholeli kodwa besebenzile. Wena ungathandani ukuthi usebenze ungaholeli? Sengisho ukuthi imfihlo le enginikeza yona eyovula impilo yakho yonke. Ungayenzi into
ongathandi ukuthi yenziwe kuwe. Siyathokoza kakhulu Mangothobani.